Buka le ya noma charge ngeke for nansi main camera. Yeah, nakuyona. Yeah, it's better now. But it's actually the right side and was a miss. Okay. 1, 2, 3. Fesa lo nto lezi khakis. One, two, three, go. Siyabingelela igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Igama lami ngingu ST wakaDlamini. Thank you so much for tuning in. Yes, sesikhona la bazalwane bami nansi enye the special episode. Ngiyabona nana Sika Studio ngoba la endlini la umfundisi la angivakashele khona sizoxoxa nje kungonakele lutho sizokhuluma nje ngezinto ezihlukahlukene namhlanje aqala athi nje ukusibhaza ngokufika kwakhe sizolibhaza nani sisazo e-studio la sisodinga khona sisithi deep sesikhuluma ngezinto ezahlukene mhlawumbe nje ngale kumusha isikhathi sami angivele ngivele nje ngibonge nonke bazalwane mhlawumbe before siqala ishow yethu ngiyacela nje ukuthi lapha ekhaya ukuthi just pray along with us lapho nje kulomzuzwana baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sikunikeza udumo uNkulunkulu namhlanje ufanele wena wedwa uNkulunkulu lonke ufanele izibongo zonke zingezakho uNkulunkulu wethu engcwele siyabonga Nkosi uNkulunkulu wethu omuhle mana njalo wena wedwa uNkulunkulu wethu namandla wena wedwa uNkulunkulu ophezulu kwakho konke egameni lika Jesu as we're about to start mighty Father we pray ukuthi uNkulunkulu engcwele yenza baba nalengxoxo ibe influential to your people ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha amen. Amen. Fundisi. Amen. Ngiyaphila. Siyaphila. Hey, ekugcineni. Yes, sesahlangana. Fundisi belokhu sithi manje siyaplana kuvele lokhu masithi siyaplana kuvele sithi hayi okungcono vele ufika manje sizoyenza khona la ekhaya okubalekile ukuthi abantu bayizwe into esiyishoyo. Sesikhona. Yena ukuthi sibe se-studio. So siyabonga kakhulu umfundisi. Hallelujah. Ukwavelela kakhulu lapha ku TikTok uvelela kakhulu ukuthi siyimsangano siyimsangano bebe mfundisi wami kumuntu oqala ukubona nabantu abebejwe ukuhlangana nama clips akho nje mhlawumbe mangathi nje usinikeze ukuthi ubani le ndoda evela ngomuntu king lapha na ubani kahle kahle le ndoda. Oh amen. Amen. Mfundisi amagama ngempela akwi-ID uPule enokuqala the first name. Okay. Leli lika Luther is my second name. Bese kuthi sibongo ke kube uNkosi. Ilona ke ngimthathe mangiya kwa social media ngawuphendula ngawisa kwi-English kwase kuba uKing. So ngithathe my second name exactly. Ngithathe kuLuther ngase ngishintsha uNkosi ngafaka uKing. Iqhamuke kanjalo kuLuther King. Yes. Okay. Mfundisi wami asivele singene kwingxoxo yethu. Amen. Ngiyazi ukuthi iziningi izinto ezihlukahlukene ezikhona lapha ku social media ezinye zazo sigcine sesiyibanga silo futhi ubona ukuthi ubona ukulo kwethu kemanje ku personal. Yes. Ezinye zazo ngiyazi ukuthi kukhona ababelivela ekutheni umuntu wesifazane akagqoka ibhlukwe kwanye ababelivela ekutheni ukuthi umuntu wesifazane angayigqoki inwele kuningi mfundisi njalo ngicabanga ukuthi nani bazalwane lapha emakhaya ngizongifakazela kuningi angeke ngikubale konke mhlawumbe mfundisi ke singena nje kuyo le ngcenye sikhona isidingo sokuthi siyibanga lezinto ezingabazikho mfundisi empelweni naseqinisweni nje asikho isidingo sokuthi size siyibange lezi zinto singabazalwane especially abasindisiwe ake sigxile nje kithi njengoba sinabazalwane abasindisiwe ngoba imanual yokuthi kumele siphile kanjani iyatholakala lapha kwi-New Testament. Mangikhuluma nge-New Testament ke ngikhuluma ngesivumelwano esisha. Uqala nje kuMatthew uyophuma kuyisambulo. Konke umzalwane osindisiwe ngegazi lika Jesu Kristu adinga ukukwazi kukhona kuphelele. Yes kula ngoba nokwembatha kwesifazane njengoba uyi-highlighter ukuthi kufuneka agqoke kanjani ayipresente kanjani. Incwadi yabaseKorinte
ilaphana nakhona kwi-New Testament iyafundisa ngalokho. Akuyona into engabe siyayibanga. Ngale kwalokho ke ukhona umoya oyingcwele. Ukhona umoya oyingcwele. Uma kumzalwane samukela uJesu Kristu wasindiswa, kukhona umoya oyingcwele omtshelayo ukuthi ke lokhu musu ukugqoka wena njengomzalwane. Lokhu wena ungagqoka. Uyazizwa nje momzalwane into ngisho yezile ngisho igqokile ukuthi ayike le umoya ingcwele uyala kimi. Otherwise umoya ingcwele mayingale ngakwahluleli asikho ukuthi isidingo thina bese siyashaya. Silwe siba asikho mfundisi. Kahle mfundisi uma sesikhuluma nje sesingena nje kuyona yazi ukuthi babe ngishilo ngemachine ezinye izinto ezifew zamabhluke enye yazo ngiyengakubona uzama ukuyilungisa leyo ukuthi u3 hayi inkosi yami mfundisi hey uyayibona leyo ingilayile iususile umsindo kunomsindo kuyanyakaza lapha ku TikTok wami na ku Facebook kuyanyakaza mfundisi ngenxa ake ngingene nje mfundisi nje okay angizileke lapho ukuzokhuluma ngo brother Enigma ma followers ka brother Enigma ngithanda ukuyicacisa le ngoba hey bazongi-attack sebeqalile vele bangi-attack so angizile ukuzokhuluma ngayo kodwa le trimming iyamthinta ukuze mfundisi mina ngibonakala okokuqala nje sekunehluthu ngingasatrim ngifike ngalandela lo baba kuthiwa ubrother Enigma ngimbiza ngobaba ngoba ngokwe-age umuntu okhulile so angaba ubaba yes so mangimlandela ngawezwa ama-sermons akhe ukhuluma ngezambulo isikhathi esiningi ngabuka ukuthi okay kuyisamari lo muntu ukuthi abantu ababuyele kuJesu ngayithanda leyo nto so ngaqala ngenza ama-video ngimsupport ngenza ama-video ngimsupporta there and there baqala ke nalabo abamlandelayo baba ne-interest ukuthi bangifollowe nami ngoba bebona ukuthi I'm being supportive kulo baba until ke ngihambisane naye aze kayithinte le ndaba yokutrima ngelilanga awuJesu Kristu akafuna isitrim isambulo leso ngokwakhe esibuya kuJesu and lento uyayifakazela ngokuthi siyayithola na kuLeviticus uLeviticus ke bambake ncebo uLeviticus okuyi-Old Testament ongekho kwi-New Testament angithi Old Testament yini isivumelwano esidala i-New Testament yini isivumelwano esisha sifike nobani lesivumelwano esisha noKristu nabapostoli mina-ke nawe mfundisi singena lapho esivumelwaneni esisha hayi kwesidala kwesikaLeviticus hey bese kuba nzima kimi ngithi hey ngoba bese ngiqalile vele ukumlandela lo baba futhi kunama-video esengwenzile ngimsupport angikwazi manje ukuthi ngimphikise ngithi hayi lento ayishoyo ye-trimming amanga ayiveli kuJesu bese ngiyibuza umbuzo okay makuthiwa ngisatrim yini engingayiluza ngeke ngiluze lutho ngiyiphendule mina ayikho into engayiluza ngokuthi mina ngisatrim akungifake ezulwini ukutrima akungikhiphi futhi ezulwini nokukhatha nokungakhathi akungifake akungikhiphi angivele ngiyeke okwamanje ngoba nangu lo baba what if uqinisile yabo what if lento ayishoyo uqinisile wayizakaleni-ke mfundisi nakhu ke sengishintshile manje abazalwane sewusishintshele kusho laba abalandelayo lakhe sewusishintshele kubrother Luther usishintshele manje usishintshele ukuthi manje usethi lento umsangano into enzakalile ngeke ngathola isambulo ngithe ngiyihlalele lapha kwami ngila ePretoria CBD ngithe ngiyihlalele kwase kuthi kimi awuke ubheke lelizwe likaLeviticus ungangibheki nje lona lodwa ubheke yonke imithetho elapha kwi-Old Covenant bese uqhathanisa nani nemithetho ekephi ekwi-New Testament isivumelwano esisha mangiyibheka lento ngiyihlola ngabona ukuthi hayi ayikhona ngishaya amakhala lento yokungatrimi yokungasike emasayidini yayibekelwe abantu ababephila kuyisivumelwano esidala uyithola ngaphansi kwani lento kwamaLevi ingakho kuLeviticus nawu kuLeviticus ke alone ngoba enye into edathi lo msindo uzusuke la uqale khona uqale ngenyama yengulube uma ngithi mina uLeviticus uthi asingayidli ingulube kodwa manje futhi ngale ku-New Testament sikhululiwe ukuthi singadla noma yini kuthiwa kungena ngomlomo akusingcolisi
kodwa uphuma ngomlomo. Yes. Kuthiwa lapha kwi-New Testament singasho ukuthi kungcolile ukudla uNkulunkulu enze njani, Yes. ahlambululile. Yes. Kuthiwa lapha kwi-New Testament uma inceku yomunye idla, ubani wena uyahlulela ukuthi idlelani, ngoba mayidla idlela inkosi yayo, nongadli akadlela inkosi yayo. Bese kuthiwa ke odlayo nongadli mabangahlulelani, asingahlulelani. Ungathi mina ngoba ngiyadla bese wena ungehluletha, angikholwa ngoba ngidla lokhu wena ongakudli, wena obiza ngokuthi kuyisono. Ngoba uNkulunkulu lithi mina ngenze njani, ngidle. Kuthiwa mawufica esilahleni noma yini ethengiswayo idle dlana. Ake sikhulume iqiniso, ayidayisi ingwenye esilakeni icrocodile iyadayiswa, ayidayisi ingulube esilahleni ikhona. Manje manithi izwi sidle bayobani ke labo ukuthi hayi anikholwa anisindiswanga nina niwile anikho kuJesu Kristu aninamoya ingcwele, kuze kuthiwa sinamoya ingcwele ngoba naku nje sidle ingulube. Lethi izwi masingahlulelani. Mawungadli wena musukidla ku right for wena, mangidla mina ngiyayidla ngoba umoya ingcwele nezwi alingibeka icala. Angikho kwisivumelwano esidala, ngisivumelwano esisha. Nawo ngibuye naleso sambulo ukuthi nalento yokutrima nokungatrimi yayibekelwa abaLevi. Kwakungabapriest lapha abaLevi kwakufuneke behluke kwezinye izizwe. Mawuyilanda lento kuyi-background ijulile, lezi yazizwe zayiphila lapha zazithi mayikhatha zayikhatha as dedication kuma-idols konkulunkulu babo. Kwakuyisimboli, babengakhatheli ukuthi babe bahle, bekhathele ukuthi babe nithi babukeke. Njengoba mina nawe babudlame nje sikhathile sitrimile ukuthi sibe nithi, bona babetrima as a dedication to their idols. Babebonakala ngokutrima. Babengagcini futhi ngokutrima, babegunda ngisho impandla, babebhald, bagunda impuculo, begundela abantu abafileyo, abantu abangasekho, as a symbol ukuthi they are respecting umuntu onjani oshonile, njengoba abanye nje besakwenzana namhlanje. So sengizoqhamuka-ke mina ngiqhamuke nesambulo ngithi uthe uJesu Kristu ungagundi impandla, mangigunda impandla wethu ezulwini. Yini ehlukile ngokutrima ngoba ugunda impandla nokutrima nokukhatha emasayidini konke kulapha kumthetho omdala onga-apply kithi ngoba thina sikuKristu. Le nto ayisa-apply kithi. Nanso-ke into esiyibanga, siqhathwe ingulube saqhathwa ukutrima. Bangijikela-ke labazalwane-ke laba phela abafolowa yena-ke lo brother bajika hayi sohlubukile. Cha, kunamavidiyo amadala baku-ST. Umuntu ongilandelayo noyifolowa yami ku-TikTok ongaqala ukungifolowa manje, owakade waqala ukungifolowa, kunamavidiyo amadala la engangisho khona ukuthi ubrother Enigma ngisamuzwa kwamanje, but angisho ukuthi ngiyohlezi ngimuzwa ngivumelana naye. Kuyokwenzeka ngelinye ilanga ashinto ngingavumelani naye, akusho ukuthi siyobe sesihlabeni. Akhona lawo mavidiyo alapha ku-TikTok kwami madala. Ngangitshela abantu ukuthini lapho ukuthi-ke kwasisikhathi mawulalela inceku noma yiphi, thatha lokho okuzwayo okukwakhayo, okungakuzwa shiya kanjalo, akukhona okwakho. Bebengizwa-ke bebengishayela ihlombe-ke ngaleso sikhathi kungathi hayi bayangizwisisa. Njengoba manje-ke sekwenzekile angisahambisani-ke naye makuza kwi-pop, makuza kwi-trimming, hhayi sebewakhohliwe la message, sengiyisitha-ke manje sawulwisa ubrother Enigma. Manje waphambana naye ngombono, wawu usumuba usakholwa ungene usathana. Njengoba ngitrimile nje hayi angisakholwa, njengoba ngikhulume ngengulube nje ukuthi asingabajaji abantu abayidlela ingulube ngoba uNkulunkulu uyabamukela akabajaji, hhayi-ke sengiwile angisakholwa. And it's not like ukuthi mhlawumbe against any, Ayikho against land, ngi-against lento yokutrima, ngi-against lento leyo yokukhatha, ngi-against lento leyo ukuthi abantu abangadli ingulube mabedla ingulube abanayo umoya ingcwele. Cha, amanga akusona isambulo esivela kuJesu Kristu, umsangano nje ncebo. Iningi into lapha othi mawulalele ubona ukuthi lena-ke nalena nalena umsangano. Angiqali futhi ubona manje ukuthi lo baba ubuya khuluma umsangano athi isambulo esivela kuJesu Kristu. Kade ngaqala ukubona lokho. Into mina bengivumelana naye, ngithathe lokho akushoyo engivumelane nakho ngikhulume ngakho. Lokho engingavumelani naye ngakho bengikuyeke. Uzothi omunye pho yini wenza ividiyo manje ngokutrima ubungakuyeki ngani nengulube. Cha, mangenza ividiyo ngokutrima bengingakhulumi naye, bengikhuluma nabazalwane bonke ukuthi bazalwane sikuKristu, asikho kwi-old covenant, sikwisivumelwano esisha. So leya mthetho yokutrima nokungatrimi ayisibophi. Nginawo amavesi nqwaba
kodwa kuyabazi labazalwane ngisho ungachaza ubafundele mapha amavesi uma beyitshelile nje ukuthi abafuna ukuzwa ngeke bezwe ngoba umsangano usababambile ilento nje kuphela. So ke omunye uthi hayi uyathuka yini usebenzisa igama elithi umsangano. Igama elithi umsangano ncebo lisho confusion. Lisho confusion. Umuntu odidekile ukusangana lokho i-confusion. Yile confusion engikhuluma ngayo ukuthi cha bazalwane lokhu nje kokutrim ukuthi uKristu asingatrim bazalwane. That is confusion ngoba uKristu simthola kephi kwi-new covenant. Asisho ukuthi the old covenant ayibalekile. Ibalekile izwi kaNkulunkulu. Kodwa khona nansi into ngomthetho. Mangikhuluma ngomthetho ngikhuluma ngani nge-old covenant. Ngikhuluma ngalo mthetho ngoba bayathanda labazalwane ukugijima bayamethi bathi uJesu uthe akazama ukuzochitha uzogcwalisa. So wena usho ukuthini silahle i-old covenant cha. uJesu Kristu mayithi uzogcwalisa wafika nemithetho ewu2 iwu2 esayinikwa uJesu thina esisindisiwe negazi lakhe sanikwa nje 2 thanda uNkulunkulu wakho ngayo yonke ingqondo yakho ngayo yonke inhliziyo nangawo umphefumulo wakho 2 thanda umakhelwane wakho njengoba wena unjani uzithande hayi yonke lemithetho ebalwe lapha umthetho ewu2 etholakala le kwisivumelwano esisha uthi omunye wasibulale ngoba kwi-Old Testament kune-10 commandments ethi ungeke ungabulali hara gcina isabatha no if uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda awukwazi vele ukumbulala uzombulala kanjani kanti uyamthanda ungalala nomfazi kamfowenu ubumthanda ngeke ukwenze lokho ayingumzalwane wena uyamthanda ngamanye amazwi nisho ukuthini babudlamini yonke lemithetho lapha kwi-Old Testament uJesu Kristu uyisummarizile wayisamarize nje wenza imithetho emingaki ewu2 thanda uNkulunkulu thanda umakhelwane njengoba uzithanda finish hayi ungatrimi ungadle ngulube imsangano yonke leyo wenceko imsangano akusona isambulo lesa siveli kuJesu Kristu umsangano ayikho into enjalo eninceke nginesiqiniseko salento engishona ngoba njengoba nje ngenze leyo video ke sengimphendula ngoba ngathola bengisendela uWhatsApp banama group phela nabo brother Enigma abanabazalwana abalandela bona ababasupportayo ke labe bashayela khona iminikelo bamthengela imoto waqaleka ama group ke kanjalo so banama WhatsApp group so ke one shoot abanye abantu abakulama WhatsApp group bamsendela ama video abo ngikhuluma ngale ndaba yokutrima nokungayedli konke ukuthi hayi leyo nto umsangano hayi ke wenza ivoice note kuyo le group uzubone nje abazalwane kodwa bayahleba ngoba bekungakhulunywa nami phela bekhulunywa ngami yebo hayi ngimangele lo mzalwane usele yabona nje nceko sangi very careful manje ukuthi ngingajayi ngingasheshi ukuthi abantu abalandela umuntu othize or ngivele ku social media ngithi ngivumelana naye ngoba hey kunabantu okungavunyelwana nabo wavumelana naye sekufana nokuthi ujoin iculture usuyibophile sekufuneka ukuthi yes namhla ekhuluma umsangano ethi kusho uJesu kufuneka wena ubonakala ukuthi yes noma uyibona ayikho ke le umsangano izwi liyaphilisa sekuya idolizwa ke sekufuneka ukuthi yes kuyonke eshoyo ngoba uke wabonakala uvumelana naye once mawuvumelane naye isona ngoba mhla ungasavumelani naye uyokuneka hambe kuneka lapha kubantu bakhe cha usakholwa suwile usungekuthiwa nje ngingena umoya obuchama ingakho ngitrim ngithanda osisi ngingena umoya obuchama ngiyachazeka osisi mabengibuka ngishadile nje mina nomkami bachama osisi kwabona labazalwane aba-attende ey'nkonzweni esibanazo nama-Sunday akekho noyedwa ongahamba la ku-social media athi hey wakwangishela wakwangishama akekho noyedwa awunamahloni akekho la ongahamba athi wangishela wakwangishela lo mfundisi wangishela no akekho noyedwa ngichama bani ke ngasikhathini uyabona naleso sambulo nje umsangana kusoso sambulo inqondo yakhe nje ubrother unjani lento wayenza nakuRicky we-podcast ka-YouTube wathi uRicky mayengavumelani naye wathi hayi ngibona uJesu alibamba ikepisi likaRicky alifonyoza alilahla lapho umsangano asikho isambulo esinjalo asike sibe honest nje singabazalwane niyazi ke bazongithuke hey anginendaba nokuthuka kade ngangithukwa mina akunamatheli
mina I feed kulabo abantu abakhuluma kahle abang-encourageayo abasho izinto eziright ngithatha ama-message abo ngiyifide ngawo i-negativity akuyona into yamangingena Asiziphi lezi zinto bekade uvumelana nazo? zikhona ziningi yabona nje mangaziveza izinto ebengivumelana nazo njengokuthi nje ke ziningi izilesho brother Enigma man ebengivumelana nazo njengokuqala nje ukuthi okay uJesu Kristu akafuni abantu besifazane bagqokise uyabona okwabantu abanjani abangakhona khona izinto eziobvious babudlamini nangu umuntu wesifazane usefaka isicebe singaka efake leso sicephe uclaim kuba umzalwane obvious lezo zinto ziyaphazamisa ngoba mawuya manje uthi uyahamba la ngaphandle etradini njoba siphila la eCBD nje central mawubuka osisi laba abathengisa ngomzimba ubafica begqoke kanjani bafake zona lezi so uyabona ukuthi uqinisile lapho kumele ube khona umehluko phakathi komzalwane nomuntu onjani ongakhona uqinisile kulezo zinto kuningi iziphi nje izinto abekhuluma ngazo wakhuluma ke ngani ngelilanga wakhuluma ngamaringi kade bengihlasela futhi bengibuza lapha ukuthi hey manje ngoba usuyatrimma usuyakhatha senze njani ke ngamaringi ngoba phela wathi uJesu Kristu akafuna amaringi kusho brother Enigma sakubone ngathi nawe uyayisekela leyo nto cha ababuyela abantu bobika ivideo yami engayenza ngamaringi angaze ngithi kuleya video ukufaka iringi kuyisona kufana nale trimming angaze futhi ngithi ukutrimma kuyisona kuphela istatement sami sathi if lezi zinto ziqiniso uyabona ungalahlekelwa ukuphila if ngempela ubrother uqinisile lezi zinto zibuya kuJesu yabona so makuthiwa ke awusayifaka iring yini ongayiluza what can you lose nothing makuthiwa usatrimma usakhathi yini futhi ongayiluza nothing but given if lezi zinto zinjani ziqiniso ake sicheckeke futhi izwi lithini ngamaring angithi ezwini uyathola ukuthi bekunama kings yes kuze kwenziwe isibonelo ngendodana yami yolahleka uthi yathi mayibuye kulahlekeni yafika ubabwayo wayifaka intandathu no Rebecca mawufunda ngestory sakhe kuthunyelwe i-messengers yolobola kwahanjiswa ama-gift angithi Rebecca amongst those gift futhi yavela iring angithi ukuthi yayikhona nayo amongst ama-gift so ngamamazwi iring akuyona into engakufaka ezulwini akuyona futhi into engakhiphi uyabona so ke whether uyifakile awuyifakanga ayingenisi ezulwini ayikukhiphi kuyichoice yakho mhlawumbe sike sithi umoya ingcwele kuwe might I wena ngifuna ufake iring kulungile it for you it's not a doctrine ukuthi laba bayifakayo ke sekuyisona as a result nje ngizoyibuyisele yami yomshado buka useyikhiphi bathi seyikhiphe bengasatrimi ngingasakhathi sengikhiphile iring ngithemba ngithola lesambulo ukuthi hayibo not yonke into eshiwoyo lapha iqondene nathi khona into eqondene nabantu ababephila kuleya old covenant and labo bantu uNkulunkulu uyobahlulela ngayo leya mthetho ngoba esikhathini sabo uJesu Kristu benjani ubengakabonakaliswa bebethi mabonile labantu bahlabilwane bayocela uxolo ngegazi lani lezilwane kubani kuNkulunkulu thina sisindiswe ngoJesu as igazi lelwana lisasebenzi kithi elika Jesu isivumelwano sika Jesu Kristu sitheni ngamaringi ashongo lutho sitheni ngokutrim ashongo lutho khona ke imsangano egcwele lapha ke ku social media nalento yokuthi iBhayibheli makungashongo lutho ngayo wena ka usayenzi iyokise sogweni umsangano lo umsangano lo ngoba yonke into evela kuThixo siyayitracer funeka siyicheck ukuthi izwi linjani lithini ngayo izwi lingasho lutho ngayo ukhona kumoya ingcwele angithi lethi izwi yoshela umoya ingcwele nalokho esingakwazi ukhona umoya ingcwele to tell us ngaleyo nto so mayithi umoya ingcwele i-wrong kuwe akusho ukuthi si-wrong nakimi musu kungijaja ke wena ngoba ukhuzwe umoya ingcwele wathi musu kuyenza le mina umoya ingcwele mayengakasho lutho kimi ungijajelana ngoba lento ayilotshwanga ezwini ukhulume kuwe phela umoya ingcwele you can't judge me ngaleyo nto bese uyenza idoctrine ibingalotshwanga phansi mayithi umoya ingcwele it's not good for you then it's not good for you
not for every one of us. Treat message eqondene. I-message iqondene nawo njengakuSamsoni nje mase sirefera kwi-old covenant. Kwathi uSamsoni kufanele enze njani? Angaphuci. Abe neyinwele. Kwakunesizathu uSamsoni kwakumele benjalo ngoba imfihlo kaJehova amandla uJehova wayewasitolekephi eyinweleni kuyena ayihlezi. So ke manje le kufanele sonke sibonane ngamagoda njengoSamsoni. So ke abazalwane nje basuke bephethwe ngumsangano nje into mayingalotshwanga ezwini akusho ukuthi wena ungayenzi ngoba ilotshwanga uyesogwena umsangano lo ayilotshiwe ezwini mayithi umoya ingcwele yeke ingalotshiwe ezwini usho kuwe akashongo ukuthi sonke why ufuna ukusibopha ke sonke ke manje asiphile kabuhlungu ke sibopheke ngoba kwambulelwe wena isambulo yesakho sisebenzise wena umoya ingcwele ukhulume kuwe ukuthi ungayifaki rini akakhulumanga kithi sonke ukhulume kuwe makuumoya ingcwele okhulumile ukuthi wena ungathini akashongo kithi sonke ayithi uyabona ukuthi akuzona izinto ezingabe siyazibanga lezi izwi likubalile bazalwane labala ukuthi kukhona ngisho nesono esingathethelelwa isono sami sokuthuka umoya engcwele la ibala nezinye izono ezithi zingaphandle komzimba la ibala nezono ezithintana ukufa kuyizono zokufa libalile izwi labala ufebe amanga ubuthakathi we can go on and go on alikaze lisho lutho ngokutrimma nokungatrimma ngokugqoka amaring nokungagqoka amaring imsangano nje yonke leyo akuyona into ofuneka abiyasidivide njengabazalwane asakwazi ukhonza ndawonye angisakwazi ukumema ubaba uDlamini azoshumayela ngoba nakho ubaba uDlamini uyatrim ekhanda so angisakwazi ukum-invite uyabona ukuthi sidivide umsangano ngike ngenza ivideo ngelila ngathi why are we so divided kodwa sibe siyibandla likaKristu kanti uKristu ubuyela ibandla li-divided so sidivide izinto nje okungamele ngabe siyazidivide ngempela moya ibuke ubone nje umsangano manje umuntu umcela ubuza ke singeneke nakuloko kwamawiki okay lokho kwamawiki okay ayithi kuku-youth covenant ukuthi okay not with bread bla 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 kubaliwe lokho kodwa ke manje lento isho ukuthini njengoba mina kunabantu nje engibalidayo engibakhonzisayo ngamaSunday isho ukuthini lento mawusise efika efaka iwivi ezofuna uJesu ngimemnyango mina ngimkhahlele hamba asikwazi nabefaka iwigi la ekhaya udeva noshipha get out angisoze mina ngayenza leyo izwe zonke izinto engithema ngizibuka ngabona mningi umsangano la ake ngiqhele kulento yalabantu ngiphume ngimeceleni bangithuke mabe ngithuka njengoba eqaleni anginandaba ngiyubonile umsangano ngimjikisa umuntu nangu umuntu uyafika ethe Sunday service uzokhonza uyifakele ibhlokwe lakhe ngenze njani ke mina ngimqosha umuntu uze kimi umuntu sorry noma uze kuthini uze kimi noma uzokhonza uThixo uze kuthixo ngazile kimi so kufanele ngenze njani ke nebhlokwe lakhe ngithi akahambe ngiyasho namanje ufake iwigi awuyifakanga uyathwala awuthwali ufake ibhlukwe awulifakanga you are welcome uzokhonza nathi indaba emsangano nje ngiphumile kuyo hawu sasavelele yazi sasiphenduka umoya ingcwele phezu kwabantu saba ngomoya ingcwele yini kumoya ingcwele azoyenza uma thina sesingomoya ingcwele empilweni zabantu bekuyini instant sakho when it comes to ukufaka amabhlukwe kubantu besifazane yazi mina my stand nje ukuthi ngoba phela nakho ku-invitewe mina aku-invitewanga unkosikazi wami yabona mangingambona unkosikazi wami ukuthi uhlobo olunjani lo mzalwane sengisho when it comes to ukugqoka nani naturally nje ke natural uyilo muntu othanda ngathi angagqoka abe nesizotha ayihloniphe ube wagqoka kamabhlukwe mangihlangana naye sisahlangana singakashadi ngimthole wagqoka akawayekiswanga yini wayiyekela yena wathi umoya ingcwele okuye akasavuma ukuthi enze njani afaka amabhlukwe akushongo mina angizange mina ngibe ijaji kuye ngithi yabona ke njengoba usuthandana nenceko uzoshada nami njengenceko shiya amabhlukwe umoya ingcwele washo kuye umoya ingcwele ilento ke namanje ngemi kuyo thina kwethu ukufunda izwi silifunde singa-edo kwethu sifundizwe njengoba linjalo singafaka wethu ini ama-opinion sifundizwe mase silifundile izwi
umzalwane kukuye ukuthi ulizwe kanjani. Sekumsebenzi kaMoya Ingcwele futhi ukumconvince ukuthi ibhlukwe li right for wena noma liko right. For example nje Ncebo. Lithi izwi owesifazane makangagqokisi okwani okwendoda. Ake sibuyeleke ngalesi yasikhathi. Kwaze kubekwa lo mthetho ukuthi owesifazane akungagqokisi okwendoda. Babegqoka noMoses. Ingubo. Babegqoka nabantu besifazane. Ingubo. Ngiyaphike manje la ngiyakhona mase ngiyibeka kanje. Uzothi omunye sayihlukile wakwazi ukubona le ingubo kodwa umuntu wesilisa, le ingubo kodwa umuntu wesifazane. Sayihlukile Ncebo. Namabhlukwe nje kulesi sikhathi ahlukile. Khona ibhlukwe lomuntu wesilisa, khona ibhlukwe lomuntu wesifazane. Manje uyabona ukuthi Ncebo uma sizoyi approacha ngaleyo ndlela sifaka ama opinion yethu sizohluleka soba nenkinga. Ubani ke manje okumele alawule aguide umuntu wesifazane ukuthi gqoka kanjani? uMoya Ingcwele. Ngoba khona ibhluka awothi mawugqokile uthothi omunye uligqokile ibhluke lakhe kodwa limzobi alimkali lidecent likhululekile alivezi lutho. Kube khona amabhluka abagqokayo bibakhale inkomo sayithe ngci kuphume zonke impundi izinqa ngaphandle. Uyabona usexy ke manje lo usevele nje waba sexy. Labo brother abanenkinga enkanuko bathini ke bazokhoza kanjani? Yes abethwele kanzima phela ngoba yonke into ingaphandle ke manje. Ibhluka ligqokile lenzoba likhipha inkomo lakhipha izinqe. Manje ubani bazalwane okumele aconvince abazalwane ukuthi wena ligqoke ibhlukwe or liyeke? Ubani? uMoya Ingcwele. That is why uMoya Ingcwele ethunyelwe ela emhlabeni. Umsebenzi wakhe lo. Ngoba ngaqala mina ngaba uMoya Ingcwele kuwe izoba khona inkinga. James nje sibamba uJames. Okay. uJames. Is it James? James chapter 2 verse 10. Okay. Uthini James chapter 2 verse 10? Uthi mawuyigcina yonke imithetho. Ikhuluma about law. Bese uhluleka ugcina odwa. Usufeyilile ukuyigcina yonke. Imiphi lemithetho uJames akhuluma ngayo? Imithetho ye-old covenant. Ngoba in total ngithi ayiboma 613 uma isiphelele nje siyonke including i10 commandments na yonke nje imithetho eyayitholakala yayenza bo 613 if I'm not mistaken. Lapho so ukuze uNkulunkulu alethe uJesu Kristu wabona uNkulunkulu uthi no man labantu lemithetho bayehluleka miningi kakhulu iyabehlula kwabona bakhona ukuphila ngayo. Ingakho uJames chapter 2 verse 10 athi mawugcina nje imithetho yonke bese uhluleka ukugcina odwa usuhlulekile kuyo yonke. So ke angikhathali noma imuphi umfundisi olalele noma bangalwa noma bangathini. Mabethi bona bagcina ukungatrimi abakuthole encwadini kaLeviticus bagcina futhi ukungayidli ingulube bethi bakuthole kuLeviticus abagcine futhi uLeviticus mawuthi wesifazana ofebile akabulawa. Bayabulala inibona abazalwana abafebayo. Kulapho umbuzo wami. I do Leviticus nalo. Now Leviticus the same Leviticus. So mabe ngagcini yonke le mthetho benzani bazokhetha ukuthi thina sithanda ukugcina le asigcini. Uyabona ukuthi umsangano uqhamuka kanjalo umsangano. But that is where umsangano la uqala khona. But umunye mhlamba ngaba nombuzo ukuthi thina nje kwi-generation yethu how do we relate kwi-Old Testament? Cha siya relate. Sirelate kanjani na? I-Old Testament ila sifunda khona ngomlando, i-history. Ukuthi abantu basukaphi noNkulunkulu. Okay. Yes. Naba behamba noNkulunkulu before thina sifike bahamba kanjani noNkulunkulu? Yiziphi izinto ezabehlela? Basinda kanjani uma basinda? Uma bafa kanjani? Uma baxabana noNkulunkulu yini abakhatha noNkulunkulu? So kubalulekile ukuthi sirelate siyazi ngoba ngisho sishumayela siyaya siyokhotha kephi kwi-old covenant. So asisho ukuthi alilahle ngoba sifunda ngoEliya lapha, sifunde ngoElisha, sifunde ngoEnoch. Amadoda ahamba noNkulunkulu angafa angangcwatshwa uNkulunkulu azowathatha. Sifunda ngoMose. Kuningi sikufundayo lapha. Kodwa sirelate kanjalo ngokuthi sifunde umlando,
siphinde futhi sishumayele sibakhothe ukuthi uNkulunkulu wenzani, amandla uNkulunkulu awenza kwi-generation yabo, indlela uNkulunkulu abasebenzisa ngayo. Kodwa mase kuza kumthetho leko Deuteronomy 10 commandments, imithetho yamaLevi, Jewish laws alapho, cha lokho kasarelate, akukhona okwethu. Thina imithetho njengamaKristu mibili ilesini kuJesu Kristu kuMatthew, thanda uNkulunkulu, thanda umakhelwane, nansi imithetho. But mfundisi, mibili cha. are we doing enough as abazalwane to win ama-souls? Noma into yethu nje i-revolver lapha kithi izinto kuphela. Uyabona-ke mfundisi, lento-ke mina ngithi yabo ngizwe ubuhlungu kebuhlungu ngoba sigcine lama-souls engabe siyawawina, sigcine thina siba ngomoya ingcwele, siwaxosha, siwakhahlela. Kugcine kwenzeka kanjalo ngoba manje nangomzalwane wazi ukuthi kufuneka benithi adreame akhathi. Ngiyaqhamuka-ke mina ngithi hayi, uJesu uthi akakufuni lokho, uyesogweni, awunayo umoya ingcwele, mawutrima, mawudla ingulube, awunayo umoya ingcwele, awukholwa. uJesu athi akakufuni lokho. Ucansi lomzalwane obezoza kuJesu usazoza sengemtshela njengoba etrima nje uJesu akamfuni, uzoza ngeke phela sese, ngeke sese unless uyasangana njengami, ubanjwe umsangano, sibanjwe umsangano ofanayo, uzongivumela ke sovumelana. Kubalekile ukuthi silihlole izwi. So amelene no brother Enigma, cha sebeshintshile bona ngathi sengimjikele, cha ngaze ngimjikele, ngijikwe izwi la ngikhulula izwi ukuthi cha ukutrima lemithetho yayibekiwe yayingabekelwe mina, yayingabekelwa abantu abasindisiwe, yayibekelwa amaLevi, yayibekelwa uIsrael ngaleso sikhathi, abapriesti, abefundisi bangaleso sikhathi, ngoba izizwe ezazibasurroundile zaziyenza lento as a symbol ukuthi they worship other gods, as a symbol ukuthi they respect abantu abafile, baze bagunda impucuko, be respect abantu abangasekho. So uNkulunkulu ingakho ayithi bona mabangakwenzi. So thina sifundele lokho, bangaki nje abazalwane abagunda impahla abasindisiwe, inqwaba bayigunde ngoba kushoniwe, cha abayigundanga ngoba kushoniwe, bayigundela ukuthi babe nithi. So sengizothi abantu abagunda impahla ngithola isambulo ukuthi uJesu Kristu akakufuni lokho, bayesogwena. Ezinye izinto ziwumsanga nomfundisi. So bukathi vele ungatrima wena. Bengidreama mina. Oh, ngaqala ke ngasupporta lo baba ama-video akhe until afika kule episode yokutrima. Mafika kule episode yokutrima ngithi mina hey, what if lo baba uqinisile, ake ngiyeke ukutrima, ngastopha ke lapho. Ingakho ke sengibonakala sebengibiza ngenhlala isuthi ke sengathi ngikhonza kwababshemba abanye sengihlala isuthi, kanti cha bekuvela ama-video amadala nje nezithombe ezindala, uzobona ukuthi ngisabeka inwele ngitrima ngakho njalo, uzowayivele etrima lo mzalwane. Iyodwa nje kuphela into engiyishintshile ngayidenounce engingasoze ngibuyele kuyo, ngazethula ngazephuca leli gama elithi umpostoli. Ilokho kuphela engashintsha kukho nami ngoba I realize leli gama mangilithola nganginikwa umprofeti, ngagcotshwa umprofeti naye wamanga futhi. I came to realize, so ngathi I denounce this name, ngingaphinde ngibizwe ngompostoli. Ilokho kuphela, lokho ke ngisamile angijiki kuko. Yes, ingakho ke ngubrother Luther, yabona ukuze kuthiwe ngubrother Luther yaqhamuka kanjalo. Leka brother Luther ayiyona title. I prefer to be called Brother Luther. from being an apostle. From being an apostle. Am I not a pastor? Am I not pastoring some people? Yes, there are people I'm pastoring, but I don't want to be called a pastor. But I don't want to be called an evangelist. I don't want to be called an apostle. I'm doing fine with Brother Luther. It suits me. It's enough. But in le kwenza ukuthi hayi no ngeke ufuna usunderstandise kule ukuthi le ukuthi hayi Ngatsho ni revelation nceke ukuthi okay, one makhulunywa ngobupostoli ngokwe understanding yami, ngoba thina sikwi-new covenant, sikuyisivumelwano esisha. uJesu Kristu masiqala nje ngabapostoli wafika wabakhetha bakhe, wathi esebakhethile wabathuma, sadlula isikhathi sabo, kwase kufika isikhathi sikabani, sikaPaul. Owayekade sitha samaKristu ebulala amakhono.
wazembula uJesu Kristu kuye wahlangana noJesu waseba yini umpostoli kusuka lapho upostoli kabani kukaPaul so ke leyo nto omningi mfundisa ukuthi umpostoli kulesi sikhathi esiphila kuso funeke kube umuntu obenjani ohlangene nobani uJesu njengoba kwenzeka nakuapostoli Paul uJesu Kristu wazembula funeka uJesu Kristu azambule kubani kuye naw ngeke ke mina ngiqambela amanga ngithi ngabona uJesu cha angaze ngimbone nangelodwi la so ngathi mangifunda nje lokho ngithola naleyo revelation ngase ngiyabona ukuthi leyo ukuthi nguapostoli hayi angiqualify because angaze ngihlangane noJesu angaze ngimbone akazi uJesu ezembule kimi njengoba wazembula nje kuPaul akaze azembule thule igama vele ngangayiqabhanga ngangikunikwe loya prophet wamanga so ngathi I denounce this name ngaldenounce kanjalo nje wayethu umprophet wamanga hayi kuningi mhlawumbe ngoba sangabuya ngingene kuye lo prophet wamanga mhlawumbe mase sibuya ku-part 2 sesibuya kwenye i-podcast ngobuye ngingene kuleyo prophet wamanga because it's a long story ngabona okuningi ngafunda okuningi kuningi ngafunda yes wagcotshwa umprophet wamanga wabeka leli gama phezu kwami so I realized ukuthi hayi vele umsangano nje nalokho so I denounce this name so plus ke nalesambulo yayisi-eda lento ukuthi hayi no Christ akazazambule kimi ngoba phela mina ngokwe-understanding yami awukwazi ukuba umpostoli ngempela uChrist engazambula yami understanding. But how about the book of Ephesians chapter 4 utabanye wabapha okay gifts wabapha izipho gifts hayi amathayikhi gift funeka sihlukanise lapho ke makufika kuleyo ncwadi wabapha gift to be apostles, gift to be evangelists, gift to be pastors, gift to be liyabanga gifts not titles. Uyabona ukuthi mase silicubungula kahle ngempela sesiyayicubungula le abanye wabapha izipho ezikabani futhi lezo zipho ezikamoya ingcwele. What if phela iyafakazelana? What if phela it's fine? I'm not waiting. I make gift. I-gift. Yeah. Yabona nje ukuthi ngine gift yokuprofeta. Does it make me a prophet? Ukuthi ne gift of prophet does it make me a prophet? It might not make you a prophet. But you have a gift of prophecy. Of prophecy. Okay, yes. Then ke po yini ke po sembizwa ngomprofeti ngoba mina ngine gift to prophesy. Angiyena umprofeti. I only have a gift to prophesy. Same question. If ne apostolic gift, lo muntu ne apostolic gift, does it make him an apostle? Okay. Ngifuna sihlukanise lapho i-gift ne-title. Separate. Okay, but ke naku ke la uveza indaba ukuthi for you to be an apostle kumele ube ukuthi obe ne-encounter noJesu. Encounter. So ngoba the gift okanye the office i-apostleship iyavela lapha ku-Ephesians. So ke manje ke umuntu owumprofeti yena kuyakhonza umprofeti since nayo apostleship iyavela ngapha nayo kuma-gift nayo i-prophetic iyavela nayo ngapha. Umuntu owumprofeti yena ke uright ebizwa ngomprofeti. Angozwe cheko. Umuntu owumprofeti. Yes. Okay. Ngizinikeza i-title ukuthi ngumprofeti. Ngirong. Ngoba une-gift to prophesy. Uma nje uThixo engakayiconfirm kuwe ukuthi wena ngikuthuma to the nations, ngikuthuma or kubantu abathize, ngikuthuma njengomprofeti. Wrong ukuzibiza ngomprofeti unless God confirms it kuwena kuqala. I am sending you as a prophet. Khona indlela engizama ukuyibuza ngayo lento yami la manje ngifuna ibe clear. So manje ke nayo le ye-apostleship if ngempela uNkulunkulu uyiconfirmile ke ukuthi ngumapostoli kodwa uJesu angazi ngihlangana naye. Kodwa uyiconfirmile uJesu kuwe ukuthi umpostoli kodwa ukazi uhlangane naye. Then ke yini ekhathazayo ngoba uthi uJesu uyiconfirmile. Angithi le esikuyo ukuthi Christ must confirm it kuwe ukuthi wena
you were born a prophet or you are a prophet or I'm sending you as a prophet. Uyayiconfirm kulesi statement sokuthi for you ukuthi bomapostoli uKristu akazasho lutho kimi. Uyabona ke uqinisile che. Mangithi makuthi wake wahlangana naye. Zehlukene indlela ongahlangana naye. Ngeke sonke sihlangane naye exactly njengoba kwenzeka kubani kuPaul. Some of us will get visions. uNkulunkulu akhulume. Some of us it will be through a dream. uNkulunkulu akhulume. Angithi bayebetha baye mabechaza angaze ngeze theology. I'm not a theologian. Kodwa bayebetha baye mabechaza ukuthi umbona ngani umpostoli. Abanye bayebechaze ngokuthi okay umpostoli nje akazwani idemon uyalishaya uyalikhahlela. La khona umpostoli idemon liyabaleka. Into yokuqala isaniyoqala le. 2 umpostoli uyafundisa. Umbona ngokufundisa unezwi kakhulu. Is a teacher futhi umpostoli umuntu ofundisayo. 3 umpostoli umbona futhi ngeevangelism, winning soul, doing soul winning. Ahambe shumayela asuka elapha njengoba babenza nje nabapostoli bakaJesu. Uyayithola futhi naleyo nkonzo kumpostoli. Umpostoli futhi can discern. Umpostoli une word of wisdom. Lokho abanye bathi word of wisdom, abanye baze bayiphambanise bathi prophecy. Word of wisdom. Abanye bathi umpostoli can also prophesy. Umbona ngalezo zinto. Uyabona ke ngalezo izathu nami convinced me ukuthi hayi surely shuthi nginayo le gift ye apostolic. Ngoba in my journey yokholwa ngike ngaprophesy kakhulu. Inqwaba abazalwane abangibonile ngiprophesy. In my journey yokukholwa ake aphuma futhi amadimoni uNkulunkulu engisebenzisa. Ngikhumbula nje omunye usisi endaweni yaseNewcastle wayehlaselwe istroke kade simhlasele ebusuku ngayizolo kade eshaya ingane. Eshaya kanti ingane yasetshenziswa embusweni obumnyama. Babuye ebusuku bazoma-attack nge-stroke. The next day mangivuka ngifika kusasa ngakubo ngifica usisi uyakhala kuthiwa usongene iphathi le ngapha bangibonisene. Ngamthandazela futhi lo sisi waba healed same time. Akuthathanga ngisho iviki. Ngahamba ephilile engasagoqene sahamba istroke. Ngike ngabona uNkulunkulu futhi engisebenzisa kuphuma umoya wobungoma. Mina mawuthi isangoma nje nginezangoma minezasindiswa zamkela uJesu. Senze home cell kungeyona ngisho Sunday service. Senze home cell weekdays. Kuma home cell uNkulunkulu esindisa izangoma zisindiswa ziphenduka. So ngangiconvinced ngaleyo ndlela uNkulunkulu ayisebenzisa ukuthi cishe yonke into ebalwayo kubapostoli ngiyiphethe. uNkulunkulu ngibusisile nginayo. Angishodi ndawo. So ngangiconvinced. But until the day ngabuka lento ukuthi uKristu uma engakayiconfirm ngithathe ngophapha ukuthi nami ngamukelelela igama ngigcotshwa umprofeti wamanga. I denounce them. Yes. I denounce. Hey mfowethu sisuka kude mfowethu. Sisuka kude ngeke ngeke. Umprofeti wangaphansi. No, wakhona la. Wakhona eMzansi. La eMzansi. Manje ukuthatha kuthiwa. Kuningi ngeke ngakubona kuningi. Kuningi ncebo kuningi. Ukuthi nje lo ufuna episode yakhe ebhekene naye ngo. Mangithi ngizongena indaba yakhe. Ifuna nje yakhe episode ebhekene naye. Osipase ngayo kancane. Kungabe kusaba kungasasiwe kungabi uyedwa bese kungena nabanye futhi abaprofeti bamanga engihlangane nabo after ngisuka ke. Okay, noma I met a lot sizoyenza eyakhe eceleni but mhlawumbe ukutshontsha nje kulelo umbona kanjani umprofeti wamanga? Hey ncebo umprofeti wamanga phela yilo muntu okwaziyo ukuthi akumise ebandleni. Mina nje ngiqala ukuhlangana naye wenza leyo nto lo engimshoyo. Ngangikade ngiku 15 days fasting. 15 days, day 15. U2 weeks wakhona kwakuyi dry. Okay. Or 1 week kwakuyi dry. Yes, ngabamba 1 week dry and then u2 weeks wakhona ngawuqedela semphuza amanzi. Okay. U2 weeks wakhona. So mangifika for the first time
la kwi-ministry ebandleni lakhe lo mprofethi ngifica vele kugcwele yabona kune vibe nje kuthiwa prophesy angibizeke ngi-invite umngani wami ongumunye nje ubhuti sasithandaza naye ngeke uyangakhona vele ngasekhaya mangifika-ke athi hey uhamba nenye intombazane osho kimi kunentombazane ohamba naye empofu ihlezi la Samuela nizo-operator kuleli bandla nizo-operator unenyoka enkulu eyigadile la nizo-operator la lapho ngazi intombazane emhlophe ayikho ngisho ukubabikho ngilethwe umngani wami umzalwane ubhuti esithandaza naye esibamba naye ama-fasting naye lo bhuti kade ngi-invite ngize kule nsonto ngingafuni the day ngithi ngiyavuma nakho sengiyaprofetha ngizo-operator la kunentombazane ayikho lapho leyo ntombazane ayikho ayikazi ibe khona siqala nje ukuhlangana sahlangana kanjalo ngaduba ngacasuka ngcenga-ke lo mngane buya fethu umama ukhuluma iphutha vele ububizwe yimi nokuhamba nami and vele sisuke emthandazweni ngiyazi ububamba u-15 days so nje nami angazi umprofethi ubengenwe yini wayebizwa-ke ngo-prophetess okay because umuntu wesifazane ngazi-ke naye prophetess ubengwene yini aze kusukele wamncenga umngani wami ngathamba-ke ngagcine ngeyizakhe kanti sohambe sambe naye lo prophetess angi-approach-e kube ne-agreement esinayo ukuthi okay ucela ngizomlekelela ebandleni lakhe ngo-1 no-2 no-3 kuzoba nemali akasabona inyoka kuzoba nemali ngagcine ngingenile-ke ebandleni lakhe ngaseva-ke ngaphansi kwakhe kanjalo kize kufika lapha senginikwa khona igama lopostoli nje istori eside just ngiyasummarize ngabona eminingi imikhuba emva kwalokho ngoba ngisho nokuphuma kwami sengiphuma kwenzeke iy'kandani yena lo prophetess wenza iy'kandani ukuze nakhona ngigcine ngiphuma kuningi engakufunda nje kuningi ayikumele siyithinte le yodwa nje ibe nje ne-episode yami yodwa because it's a long story baningi kabanye ngababona mangisuka kuye lo mprofethi wamanga ngahlangana nenqwaba-ke abaprofethi bamanga benza iy'khandali nabo imikhuba so nje ngiyamhlonipha umprofethi ncema umprofethi nje angisheshi ngim-accepte iqala imbuka umprofethi uyena muntu uyamaqhamuka epastor kulula ukuthi hayi ngisheshe ngamukela hayi this is a pastor and evangelist but uprofethi hey ngiyamesaba ncema umuntu mayethi uprofethi nje in our generation ngiqale ngimbuke yabo angisho ukuthi banjalo bonke kodwa nje most yabaprofethi abakhulu abadumile abazibayo mina ngeke ngahlangana nabo ngasebenzisana nabo ngabona imikhuba nezikandala eziningi ezinkulu so ke ngiyamhlonipha umuntu okuthiwa umprofethi I respect that one mfundisi wami sizoyenza sizoyixoxa yodwa eceleni sikhandele awareness ayifuneyayo nje impela ngafunda okuningi kubaprofethi kuningi sikhandele awareness to bazalwane yes ngoba ngiyakhona ukuthi siningi izinto ezenzakalayo inqwaba mfundisi kuningi but mfundisi wami siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe ngiyathanda nje ukufaka nami le disclaimer ekuthenini ukuthi bazalwane lapho ke la bengasi-episode usingahlaseli any cha besingazile ukuzokhuluma ngaye nje ngiyazi abazalwane sebeyosuka-ke into mina bayiphendule nje kakhulukazi mina bavele bathi i-against enigma Nceko before nje kuningi mina izinto engizibonile ngase ngiyasho istatement sami cha bazalwane I'm not against brother Enigma kodwa akusikho konke akushoyo engivumelana nakho sekuningi esengikutholile engingavumelani nakho kunabazalwane nje baningi futhi abadla i-treatment bakuma chronic treatment baphila nama chronic diseases sikhuluma ngo-TB sikhuluma ngo-HIV AIDS uma mina ngizoshumayela ukuthi uJesu akafuna abantu badle treatment ngithini manje sengithini ncane
ayithi sibonile lapha eEastern Cape kuke kwafa abantu lapha kwaphuma i-podcast omunye umama naye osangene ozibiza ngomprofeti kwaphuma i-podcast lapha ukuthi bese kushonwe ebandleni lakhe abangcwabe abazalwane khona ebandleni angatsheni ngisho imndeni yabo sebeyekiswe ngisho isikole bayekiswa yonke into sekuthiwa bahlezi balinde uJesu bayekiswa i-treatment bayekiswa amaphilisi befa abantu bafihlwe lapha sibonile kwenzeka akazi uJesu Kristu athi medication isona leso sambulo nje siumsangano angisikholwa eminye emsangano engikhuluma ngayo mangithi umsangano angisikholwa isibuya kuJesu leso ayikho into enjalo ngoba even ngisho eBhayibhelini uTimothy nje uthini uPaul kuTimothy uthi yithi nje iwayini elincane ngenxa yami yesisu yini le imedication ayingeni medication lapho iyangena kuke kwenziwa futhi isibonelo khona lapha ezweni kwenziwa isibonelo ngowesilisa owayesigebengu owabanjwe igebengu washawa limala kabi kwaqhamuka indoda yomSamariya olungileyo yafika yamenza yamgcoba olive oil yamfaka newayini kwakungeyona imedication le imedication iyangena yena uJesu Kristu uzathi ezwini iguli ziyamdinga ubani udokotela yena ukukhuluma ngokuzowina imphefumulo ukuzela abantu abagulayo spiritual abalahle udokotela uzobe lapho kodwa wenza isibonelo ukuthi iguli ziyamdinga ubani udokotela usenze leso sibonelo not even once essence so yini thina sithi manje abantu abangayidokotela mabekholwa baphile ngoJesu abantu abangayidli medication sisangene ngempela abantu beTB bayeka medication abantu beHIV/AIDS bayeka medication baphile ngoJesu uJesu Kristu engashomo umoya ingcwele lethe nithi asiyeke ukuba umoya ingcwele kubantu umoya ingcwele okufuneka convince babudlamini ukuthi wena babudlamini uphila neTB okay umoya ingcwele athi kuwe suka manje yeke i-treatment ye-TB mina sengikuphilisile iqondene nawe ngqo angasuki mina ngisutha amadumbe ngizothi uthi uJesu yeke i-treatment uzofa babudlamini nengqondo iyadingeka ukuthi sisebenzise enihlale siwabona ama cases kanjani bayafa abantu yizo zonke izinto mina lezo engimelene nazo engithi ziyimsangano asikwazi ukuthi uJesu uthi akayifa ikhona imedication eBhayibhelini akazi uJesu Kristu athi kuyisona umsangano nje lo ayibuyi kuJesu Kristu leyo nto akusiki isambulo esinjalo manje ngoba izwi mhlawumbe nizothi ngoba phela izwi ilona likhulu izwi li strong izwi there is nothing above so manje ke you cannot compare izwi wenceko amaHebheru incwadi lapha kumaHebheru ethi laba bafa bethenjisiwe ini izethembiso benjani bengazamukelanga bafa beyibona kodwa bengayitholanga I'm sure among those abafa beyibona khona babemethemba uNkulunkulu ukuthi uzosiphilisa izifeni zethu bafe ngabaphilisana izwi linamandla kodwa akusho ukuthi yithi sonke siyothi masicela sikunikwe sicela khona uNkulunkulu ayokuyeka angasenzeli khona nesizathu sakhe thina singasazi asaziyo yena nangu noPaul uApostle Paul ngimthanda kabi uApostle Paul uthi inkosi susana liva enyameni uNkulunkulu decide yena ukungalisusi iva umphendula ukuthi my grace is sufficient ngamamazi angizi ukuphilisa Paul kulento ehluphayo angizi ukuyisusa umusa nje wami ukwanele akusithina-ke sonke siyothi masithi inkosi siphilise uNkulunkulu asiphilise manje siphilisanga futhi akusho ukuthi asikholwa ingoba mhlawumbe sidla izono ngoba mhlawumbe siyadoubt cha akusho lokho uyena uNkulunkulu odecidayo ukuthi I make alive and I destroy kusho yena uNkulunkulu ezwini lakhe uyena odecidayo ingakho masikhuleka sithi intando yakhe ayenzeke hayethu makuyintando yaNkosi heal me from HIV/AIDS uma yena ngaleso sikhathi engathandanga ukungihila kuyamshintsha umuntu uNkulunkulu akaseswini he remains God noma ingakho abafundisi baqamba manga nabaprofeti bamanga kuze kuthengwe abantu bazohlala kuma wheelchair ukuze kubonekale ngathi uNkulunkulu uphakamisa abantu noma engabaphakamisanga abantu he is still God izwi lakhe still lisenamandla
uphilisa labo afuna ukubaphilisa ngesikhathi afuna ngaso ngokwentando ngokwentando yakhe hayi ngokwentando yabo ngokwentando yakhe eish uyayizwa lento mfundisi so ngamanye amagama sikho ukuthi siphikisa ukuthi asiphikisiswe izwi yalemiphiliso ogula no simelene neza ukuthi wenza uyaphilisa ngentando yakhe ngendlela yakhe ngesikhathi futhi sakhe ngesikhathi sakhe ngoba yazinceke ngisho ungafasta ukhale hey Nkosi yabona manje ngibusise ngemoto ngikhathela ukuhamba ngenyawo masingakafika isikhathi saNkulunkulu sokukunika imoto uyolamba nje uyozudle dololo imoto ngeke ifike ngoba akakathandi akafika isikhathi sakhe yingakho ezwakala kweindawo athi I the Lord will make it happen at the right time I the Lord makufika isikhathi sakhe esidecide uyi so ukuthi wena uyakhala ukuthi wena uyayigcwelisa ukuthi wena uyafasta ukuthi wena unokukholwa akumshayikho uNkulunkulu hayi akumnyakazisi uthandaza kakhulu wena akumnyakazisi wezinto ngoba sekufika isikhathi ayinqumele yena sona yena ukuthi makayenze hayi asinqunyelwe nguwe wezinto nje ngentando yakhe that's why mastanders are always intando yakhe mayenzeke hey madoda ngithanda ukukholwa kaAbednego noShadrach noMeshach labazalwane babephila kwi-old covenant kodwa basebeyazi lemfihlo ukuthi uNkulunkulu wenza izinto ngokwentando yakhe hayi ngoba kuthanda abantu akamuva ukuthi umuntu wenze God won't be shaken ukuthi yini mina ngiyenzile kodwa uNkulunkulu unyakaza ngoba esefuna yena ukunyakaza bathi mabezophoswa in the pit of fire mabezophoswa bathi hey Nkosi uNebukadnezar uNkulunkulu uzosikhulula istatement sokuqala ngiyasithanda leso statement bamkhona is all powerful angabakhipha kulomlilo kodwa khona uverse 18 enguthandayo mabeqhubeka bebalelana noma engasasikhipha kodwa kuyaswala kwazeka noma emazwi lamadoda at the back of their mind I understanding ukuthi kungenzeka uNkulunkulu futhi angasikhiphi la kungenzeka so namakholwa namhlanje ufuna benayo understanding ukuthi angabaphilisa abaye kwi-HIV AIDS kungenzeka mina ngangiphilisa it is still possible kungenzeka so makuzoqhamuka umsangano othi draw umsangano uthi yeka amaphilisi uJesu akafuni lokho sebezothi ke ngibiza umuntu omdala ngomsangano cha sonke siyasangana leli gama elithi umsangano yalona inhlamba sonke siyasangana akekho umzalwane ongasangana sonke siyasangana sebazoyithatha phela ubiza umuntu omdala ngomsangano akananhlonipho sonke siyasangana kwabona nje laba abasho njalo basangena akekho ongasangana sonke siyasangana ukholwa nje kukodwa ukusangana ngamazwi nje brief ukusangana brief kanjani na ayina sikholwa izinto ezethenjwa sikholwa izinto ezingabonwa ukuthi siyiqiniso ukholwa into ongayiboni awusangani usangene abangakholwa nje mabethi wena uyakholwa uJesu owavuka ungakazi umbone bayebethi unjani bathi usangene uba nje umsangano so akekho ongasangani sonke sisangene into sisangana ngendlela engafani kuphela Ngikhumbula incwadi yezenzo le okwakuthandaza khona le ekamaneni eliphezulu laba babedakwa umoya laba bangadakwanga bathiwa badakiwe uyayizwa badakiwe basangene exactly basangeniswe yini umoya kaNkulunkulu sonke sisangene kunento engisho ukuthi umsangano uhlukene kathathu umsangano kunalabo abasanganiswa nje ukuthi bathi uSathane akekho noNkulunkulu akekho ama-atheist nabo labo basangene umsangano wabo kwenyevele kube khona umsangano wethu ke sikholwa uJesu Kristu esingamboni simethembayo umsangano ke losuthola lapha kumaHebrew okhulu umsangano wethu bese kuba khona umsangano walabazalwane bokugcina labazalwane
abafuna ukuba omoya ingcwele kubantu, abafuna ukuphila kwi-old covenant kodwa bethi basindiswe ngobani? ngoJesu Kristu. Umsangano ke lo beyond repairs. It takes grace, kuthatha umusa kaNkulunkulu ukuze uphume kulo msangano, ngoba mawusukulo msangano uzibona ungcwele kakhulu, uzibona kuwo okholwa kahle. Bonke abaye basindisiwe abasakholwa, wena wedwa wena owenza right. Bonke labanye cha abenzi khona. Umsangano ke lo okwenye level. Umsangano ke sonke nje sisangene ncebo. Akekho ungasangana. Mfundisi wami masibonge uNkulunkulu ngawe. Mhlawumbe kwabadinga ukuxhumana nawe, mhlawumbe ungasisiza bakuthola kanjani? Oh hallelujah. Okay. Asuqale lapha. Ngikhona ku TikTok ngine platform bazalwane lapha ku TikTok. uLuther King. Okay. Ozibiza ngo Brother Luther. Mawungena nje utype ku TikTok uthi Brother Luther, cishe uzobona ngivela ama video ama circulator kakhulu, but nje uLuther King account wena uthi Brother Luther ngizovela. Ngiphinde futhi ngitholakale ke ku YouTube. Ngiyacela ke ngenze lesimemezelo, ngiyacela uYouTube wami ke bawuhekile, ubusuna ama subscriber impela amaningi bawuhekile, ngiluzi access, so ngenze ku YouTube omusha. Uzothola kanjani ke mawungilandela ku TikTok, mawungena ku TikTok profile yami kune link ngifakele link mawungena nje kule link ku TikTok wami ku profile izokuthatha ikufake ku YouTube. Hambani ke balandeli bami niyo subscribe ke lapha ku YouTube, khona uYouTube omusha. Ngiyatholakala futhi na Facebook uLuther King, and then ke bese kuba yi-phone number ke engitholakala kuyo. Mhlawumbe udinga i-counseling khona afisa ukukubuza ku-personal, ngoba abanye bangi-inbox abangi-DM uthotha ama-message baningi angikhona ukuba reachable. So ngiyabese ngikhipha i-WhatsApp number ke ithi 068 874 3816 3816. Mfundisi wami siyabonga kakhulu. Ngiyacela bazalwane ukwenza leli simemezelo. Siyazi namfundisi siyazo lapha eThekwini mhla ka-24 May kune live podcast shoot. Oh hallelujah. Kancane mfundisi kancane. 065 bazalwane silungisa. 0658743816. Ayiphinde futhi 065 8743816. Intsha phela ithe WhatsApp number. I prefer ama voice note ke bazalwane. Ama VN ngoba lubhizi lolucingo baningi abazalwane. Mawuzobhala iparagraph ende uyabona kuba lula ukulalela iVN. Yes, I prefer VN. Amen. Bazalwane bami njengoba ngisasho ngithi 24 May sizobe silapha eThekwini eThekwini Central. So ngiyacela nje bazalwane nizeni zoba ingxenye. It's going to be our first live podcast shoot. Sizalapha eThekwini. Ngiyacela nje yabona nje basuke sixoxa kanje. Ngiyazi ukuthi abanye abantu ngisuke ngibuza into, ngibuza i-guest. Kunezinye izinto ingqondo yami engeke ikwazi ukuyicabanga zonke, ngoba mangisuke ngibuza imibuzo kwesinye isikhathi angibuzeli mina, ngisuke ngibuzela on behalf of umuntu osuke ebuka. Iqiniso lithi usuke ungasiwedwa, bakhona nabanye. So ukhona umuntu ongaba nomqondo ohlukile ukuthi afuna ukuba nombuzo othile kwi-guest. So sizobe silaphana ke eThekwini. Ngiyacela ukuthi sonke uma ukhona nje lapha eThekwini uzoba ingxenye yawo lengxoxo esobe sinayo lapha eThekwini. Nawe ube nethuba loku-interacta nama-guest esobe sinawo khona laphana. Isihloko esizokhuluma ngaso into nje ethi uma singabazalwane yiphi indlela e-right yokuthandana. Ngabe sesishadile noma asikashadi, but indlela yokuthi ke yokuthandana kwethu sithandana kanjani sisindisiwe. Ake sami nje bazalwane siyobuzana lo mbuzo, siyophendulana lo mbuzo lapha eThekwini. Indlela yokulula nje ngiyazi kuhlezi kunabantu abaningi abahlezi la kuNkosi yami mfundisi, nabantu abaphilela ukucomplaina njalo. Njalo bakhona all over ke mfundisi. Nkosi yami Mfundisi maku social media nje expect those people bazoku-insulta, bakuthuke, bacomplaine. Ke sesajwayele asena ndaba. Bathi-ke hayi nasena ndaba khona impela senza lokhu inkosi esithume khona ukuthi bathini abantu nabanye asena ndaba siyakwenza lokhu inkosi esithume khona. So-ke enye beyikhulumile ngicelile ukuthi ukungena kwethu lapha ngicela just R200 wakho sizokwazi sokungena ngawo. Why? Ngenzela ukuthi masiqeda ukukhuluma
sibe nayo into yokuthi siyakwazi ukuthenga into yokuphuza Yes. siphuze njengoba soke sixoxa ngoba lapho sobe sixoxa isikhathi eside kanje ukuze masiqeda sikwazi ukuthi sehlisa amathe. So ke ingapho ngithi ke ngicela lo mnikelo nje just go ka 100 rand okuzongena. I-venue it on us, yithi sizoyizama into zo production will be on us. If I were to charge okanye to price imali yokungena kahle kahle bengathi 300 per person. If I were to include indaba ye-production or to include indaba yama-guest, I were to include indaba ye-venue, or to include indaba zeyiphuzo, you know, but ngoba inkosi ithume ithina konke kusendlekweni mangisuke ngithi mina ngicela umnikelo le mali ngisuke ngisho ukuthi ngicela ningenzekeni kodwa ngisuke ngithi nje just meet me lapha halfway okuningi nokuningi suke sikhave lapha ngakuthini. Ngiyakhumbula nami futhi sizobe sinenkonzo ngomhla ka 28 June konke lokho bazalwane kudinga imali. Event sizolile kamasipala isicharge 2.7 angayikhuluma indaba ye-sound. So mangisuke ngikhuluma ngokucela ukulekelela ngisuke ngingakhuluma indaba ukuthi ngisizeni from scratch isuke ikhona kodwa ngisuke nje ngicela ukuhlatshangezwa ekutheni ukuthi yonke into ikwazi ukuthi ibe success. Asiskema abantu la asiskema abantu kodwa suke siphusha umsebenzi kaNkulunkulu. So ileyo nje bazalwane bami siyambonga uNkulunkulu kwade uxhumana nathi 0788 417 844. If you want to come to the show, feel free to contact that number. Bazalwane bami siyambonga uNkulunkulu ke ngani asibonane kwi-episode isimemezelo sokugcina nje mfundisi. Cha bazalwane sikhona sise-Pretoria CBD. Yes. Ngase-Beggars Park. Okay. Siyakhonza ngama-Sundays. Okay. Pretoria CBD ngase-Beggars Park. Okay. So ngiyacela-ke uyaligqoka ibhulukwe awuligqoki, uyalithwala iduku awulithwali, uyamekhapha awumekhaphi, you are welcome. Mawuthanda ukuzokhonza nathi. Indaba emsangano nje forget about it. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. God bless you. See you in the next episode. Amen. Amen. Ayisaxoxa mfundisi wawo. Hayi mntandi kakhulu. Sokuze uqala kuba mnyama. Hayi sekumnyama.